UNgqongqoshe wezeMpilo uthi umnyango wakhe usumi ngomumo njengoba kuqala ukugonywa kwabantu ngenyanga ezayo. We will be starting our vaccination program in February, and we're expecting that in the next few days the first doses of the vaccine will be coming through to us. Uthi abantu bangawiqwayi lo mgomo ngoba uhloliwe wacutshungulusiswa futhi ozogonywa uzonikwa ikhadi eliphethe yonke imininingwane yokugonywa kwakhe. Everyone who will be vaccinated will be properly recorded, and they must be able to have a record of a card that they can keep, and that in so doing, if anybody has got any reaction, which sometimes would happen with any drug or any kind of medical intervention. Udokotela Mkhize uthi njengoba lolu hlelo liqala nje ngenyanga ezayo angeke babe nayo inhlobo inkinga yemali ngoba sebexoxile nehhovisi likaMgcini mafa elizobelekelela la bentula khona. Whenever the situation arises to require us to make an urgent payment, we've got facilities and mechanisms to be able to do that. The Director General of Treasury indicated that as well. Njengoba kuzoqala ukugonywa nje uhulumeni ubhekene nengwadla yenqala sizinda kodwa ke umnyango wezeMpilo uthi uzama ukuyixazulula leyo nkinga. The issues of infrastructure is a problem that we have to deal with continuously. We've had lots of discussion with the MEC, we've had lots of discussions with members of parliament and the legislature about this issue. We're going to have to continue to find ways to make sure that it is resolved. Njengoba uNgqongqoshe Mkhize lapha nje ngesonto ledlule ubeseThekwini kwaZulu-Natal. UNgqongqoshe uhambela izifundazwe ezinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe iCovid-19. Bawu 7803 abantu abahaqwe lolu bhubhane eLimpopo kanti bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama40 asebeluleme kanti bawu 977 abantu asebenqotshwe izifo ezihlobene neCovid-19 eLimpopo. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC. Kusenjalo iTshilidzini esiseThohoyandou singesinye sesibhedlela ezinkulu eMkhandlwini iVhembe. Sisetshenziswa amakhulu abantu basendaweni njengamanje kuneziguli ezimbili ezihaqwe ubhubhane lwesifo iCovid-19 kanti ezinye iziguli ezingama20 zelashiwe isalinde imphumela. Odokotela lapha bathi kwesinye isikhathi baye balinde imphumela izinsuku ezicela kwezinhlanu. Bathi njengoba izibalo zabahaqwe lesifo ziqhubeka nokwenyuka ingase ibe mningi imbhede edingekayo. We are still forced to nurse patients who will need high care or ICU in the general ward because of the shortage of high care and ICU beds, and I believe that is still affecting a lot in terms of the fatality rate. UNgqongqoshe wezeMpilo uthulindele ukuthi zehle izibalo zabantu abahaqwe lesifo eLimpopo kwazise usuyehla umthamo wabantu abangena noma bephuma kulesi sifundazwe. We have seen this as a classical case of a festive season driven surge or resurgence, and this has actually been linked to the influx of people coming back from wherever they are working, largely Gauteng, and getting into the province, which is largely rural. Udokotela Mkhize uthi ujabule ngoba lesifundazwe sisayibambe ngakho. The main concern that we wanted to have a look at was whether the province was coping. UNgqongqoshe wezeMpilo uvale uhambo lwakhe ngokuthi avakashele inxenxathele ezitolo ithabani eMkhandlwini iVhembe.